Abantu banomona emhlabeni. Bayakuyeka hlobo sami, uhambe uyothenga i-gross into engenamsebenzi, uhambe uyothenga ama-cornflakes into engenamsebenzi, uhambe uyothenga isiko ekuseni into engenamsebenzi. Nithi liyeza usuku lotshwala, luzofika usuku lotshwala bungalindelanga muntu. Nithi mina usuku lotshwala liyeza hlobo sami. Hayi abantu bayakuyeka, ubhizi uyothenga nothayela, uthi ufuna ukwakha indlu. Abanye bayakuyeka uyothenga usimenti into engenamsebenzi, uthi uyothenga indlu, kodwa imali yotshwala uyibekanga. Ngifuna ukubiza i-altar call hlobo sami. Lapho khona muzazi ukuthi imali yotshwala busuyidlile. Ngithi mina kakabi late namhlanje. Phakamisa isandla la ukhona ngibize nayo i-altar call. Oh, mashaya laba.